Hallelujah. Amen. Ngithandibingelela manje ekuseni ubaba wethu ekhona ephakathi kwethu, uma wethu ekhona ephakathi kwethu egameni lika Jesu. Amen. Ngibingelele omama bonke kwinyanga yabantu besifazane, abantu abakwazi ukukhipha isililo phambi kaJehova. uJehova alalele abesiyaphendula. Ngithanda ukubingelela obaba bonke egameni lika Jesu, zinsizwa, zintombi, worship team egameni lika Jesu, bakuthuli ngiyabingelela, bangcwele ngokukhethekile emoyeni wami sisadumisa futhi ake ngenze into ehlukile. Ngokukhethekile bazalwane, ngibingelele ugogo Chamani. Inzala abantu, ngiyacabanga bazalwane sikule ndawo sizalwile sasalwazi. Ngoba inhliziyo yami inalokho ukuthi kazi kube ugogo Chamani akambusisanga uNkulunkulu esizalweni sakhe. Ungabe ngikuphi? Buza lo mbuzo ukuthi ngabe Nkosi yami ngikuphi? Ekseni siza la enkonzweni sihlangana namantombazane nabafana, kuyayabuzela, uyabona kulalanga. Mhlawumbe nami ngabe ngibalwa lapho. Kodwa umusa kaNkulunkulu. Wasithanda bazalwane, sithandiwe masikule ndawo. Ngifisa ukusho nje lokho ngangingabazi, sithandiwe. Siyabonga baba, sibonga uNkulunkulu. Siyabonga Nkosi yami, sibonga siphezi. Ngoba angazi ukuthi kube awubanga khona ngabe sikuphi. Sibonga ukuqoqwa. Amen. Sibonga ukuqoqwa bangcwele. Size kule ndawo, asisoli baba, amina ngikhulumele mina. Amen. Angisoli ngokuba kule ndawo. Amen. Ngiyafisa nje uNkulunkulu angisize. Sithi noma izimo zikhona, ngoba zikhona izimo. Sikholelwa zona ke futhi. Sithi noma zikhona izimo, kodwa ngiqhubeke ngihlale endlini kaJehova. Amen. Ngiqhubeke ngihlale kuleli khaya. Ngoba ngiyakhiwa kuleli khaya. Noma ngabe kuthiwa ngiyaphezuka endleleni, uma ngifaka iswebhu, angifaka iswebhu ngoba ngizondwa. Kodwa ngifaka iswebhu ngoba kufanele ngihambe endleleni eqondile. Siyabonga bazalwane, siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Uma kaguguke lo, uma kaSiphamandla lapha phesheya emalangeni, owasizwe inkosi ngelinye ilanga, yamhawukela athi uhlabelelayo wangikhipha odakeni.
wangibeka endaweni ephakeme athi ingakho ngihlabelela ngicula ngoba uJesu wehla wazongiphakamisa ngibonga ukuphakanyiswa bazalwane ngingezuphakama mina kodwa ngizophakanyiswa ngoba ukuba kule ndawo ukuphakanyiswa uNkulunkulu akukhiphe kuleso sizibo obuqile kuso athi no awufanele ukuba kule ndawo kodwa ufanele ukuba kule yandawo bazalwane siyambonga uNkulunkulu ekseni siyabonga kokuchamani uNkulunkulu akubusise intombazana akubusise Jongosi akubusise uNkulunkulu moya ngcwele siyabonga siyambonga uNkulunkulu thina sobabili sibizana ngamajongosi bazalwane ngokukhulu kungalibali kule ndawo le ndawo bazalwane ayijwayeleki nokho ayijwayeleki ngicela nje sisodwa sivulele lapha uDeuteronomy chapter 6 ufundele nje siswami kusukela 1 u2 u5 bese siyajonga siya 25 ekugcineni. Deuteronomy chapter 6 verse 1. Nansi imiyalo nezimiso nezahlulelo uJehova uNkulunkulu wenu ayala ukuba nifundiswe khona nikwenze ezweni eniya kulo ukulidla ukuze umesaba uJehova uNkulunkulu wakho ugcine zonke izimiso zakhe nemiyalo yakhe ngikuyala ngakho wena nendodana yakho nendodana yendodana yakho zonke izinsuku zokuhamba kwakho kwandiswe imihla yakho. Verse 5. Wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangawo onke amandla akho. Verse 25. Uyakuba ngukulunga ithi uma sigcina ukwenza yonke lemiyalo phambi kukaJehova uNkulunkulu wethu njengalokho esiyalile. Amen. Izwi lakho leli baba. Sisisa uNkulunkulu wethu. Ukukhuluma kwakhe egameni likaJesu. Abantu bakho siyamba ngabona mina kodwa babone wena ukhona. Khulumisana nenhliziyo zakho egameni likaJesu ukuze bephile. Amen. Enhlizweni yami bazalwane linalokhu kwemiyalo. Uma sikule ndawo miningi ihlukene imiyalo esiyaliwe ngayo. Khona nala ethi khona uNkulunkulu uthanda umakhelwane wakho njengoba wena uzithandile. Bathi ke abazi kahle ke nabachaza kahle ngenye indlela izwi lenkosi bathi uNkulunkulu efihla ukhiyo wezulu. Ayikho into emnandi njengokuhlala nomakhelwane bazalwane. Umunye kwemiyalo lowo ukuthanda umakhelwane. Bese lithi ke la wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Bangcwele angazi noma siyakwenza yini lokho noma siza kule ndawo ngoba sifuna ukubalo nami ngikhona. Abona umfundisi ukuthi hayi cha ibandla lakhe likhulu kodwa ngibe ngayigcina imiyalo kaNkulunkulu. Okubalekile kakhulu ukugcina umyalo kaNkulunkulu. Yena osiqoqile wazosibeka kule ndawo. Yena owazi ukuphila kwethu. Amen. Yingakho kufanele yonke imiyalo yakhe asibekele yona. Siyenze silandele. Wothanda umakhelwane, wothanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Uthande uNkulunkulu wakho nangamandla akho onke. Bangcwele. Bangcwele. Ingabe siyakwenza yini lokho? Ngoba ukwenza konke lokhu lemiyalelo uNkulunkulu esiyalela yona la
siyolidlifa likaNkulunkulu. Kukhona la nganoma uverse 7 yini lapha ethi khona wasikhipha ezweni lokugxila. Bazalwane wasikhipha eGibhithe ezweni lokugxila. Ngisho uma ngikule ndawo ukuthi iGibhithe bazalwane kulona lasendulo lisekhona namanje. Uma uhamba lapha uchayiza lapha ngaphandle useseGibhithe. Kodwa uNkulunkulu uma eke wakukhipha wakunyula wakuletha endaweni ebanzi uphumile eGibhithe. Musa kuvuma uphindele emuva. Musa kuvuma ukubheka emuva. Kodwa hamba ubheke phambili. Ngoba uNkulunkulu ukhawukelile. Sihawukelile bazalwane masikule ndawo. Sakhishwa eGibhithe. Ungazitshela ukuthi iGibhithe uyolibona ngamehlo. Njengoba ngisho ukuthi ekseni sihlangane nabantwana baseseGibhithe bazalwane abakakwazi ukuhlukanisa okuhle kokubi. Yingakho besazula bakodeli ilanga bazomfuna uNkulunkulu bengasena kumthola engasatholakala inhlobo. Ngoba ngalesi sikhathi sihamba sigijima kule ndawo yingoba sifuna ubuso bakhe ukuze nangeli ilanga uma ingesatholakali nezwi bazalwane engasatholakali kodwa sihlafune lokho esakuma ngelinye ilanga. Yingakho bazalwane singayisoli ngokuze kule ndawo. Yingakho singayisoli kule ndawo. Abese lapha 25 uyakuba nokulunga kithi uma sigcina ukwenza yonke lemiyalo phambi kukaJehova uNkulunkulu wethu njengalokho esiyalile. Kukhona la lisho khona leli lizwi lencwadi bazalwane ithi masibambe izwi likaNkulunkulu sibambe sigcobe ezitsikeni sigcobe ezindongeni. Lithi asibafundisisisa abantwana bethu ngaleli lizwi sibafundisisisa sihamba noma sihleli silele noma sivuke ekseni. Sibafundisisisa abantwana ukuze bagcine leli lizwi likaNkulunkulu bakhule ngalo. Ngoba ukhule ngalo uyabonakala. Bangcele ilokho nje uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami namhlanje ukuthi uma esho kanje lapha 25 masibuyele emuva lapha ku5 verse 5 ethi wothanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Iyona imiyalo leyo okufanele masifundise nabantwana bethu abazukulu bethu besahamba kule ndawo egameni likaJesu. Amen. Hallelujah.